Umculo wamaskandi usemkantshubomvu lapha endimeni yamaskandi UMdumazi Mhlongo ukhumbuza abantu ukuthi ubani yena kwabase bemkhohliwe. UMdumazi uposte ividiyo ey'nkundleni zokuxhumana eshaya ulive oyindumezulu. Abantu bamvuma bathi nansi into abayamazela yona uMdumazi ngephimbo lakhe ehlukile lapha emculweni kamaskandi. Uzokhumbula uMdumazi ngonyaka ophelile ugcine ekhiphe i-albhamu emnandi kakhulu nenconyiwe, yaphinde yaba nomehluko omkhulu ephuzwini lekhwalithi. Ibizwakala nje ukuthi irekhodwe e-studios esihamba phambili. Njengamanje i-albhamu yakhe ibalwa namanye ama-albhamu asadayisa kahle since yaphuma. Ngithi kuleli zwela, kuleli zwela, wena lo. Ngithi kuleli zwela, kuleli zwela, wena lo. Ngibona la mabadasta, kusani la mabadasta, yeshani la mabadasta.